Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Ngiyafisa namhlanje sibuke izwi lika uNkulunkulu, and I'd like us to reflect on the gospel of Luke chapter 13 from verse 31 kuze kube uverse 35. Ngiyafisa sibone ivangeli lika Luke chapter 13 from verse 31 to verse 35. At that time, some Pharisees came to Jesus and they said to him, "You must get out of here and go somewhere else, because Herod wants to kill you." Jesus answered, "Go and tell that fox, I am driving out demons and performing cures today, and tomorrow and on the third day I shall finish my work. Yet I must be on my way today, tomorrow and the next day. It is not right for a prophet to be killed anywhere except in Jerusalem." There's something absolutely amazing and interesting about this text. Now, if you go to verse 31, some of the Pharisees came to Jesus. I mean, if you read scripture and you spend time with it, you soon realize that there was a group that was they didn't really have a good relationship with Jesus, or Jesus did not really have a good relationship with them. And it was the Pharisees. It is very rare in the Gospels where you hear a good rapport existing between Jesus and the Pharisees. And for many reasons, this you pick up. But in verse 31, it is some of the Pharisees that come to Jesus and they warn him that he must get out, for Herod seeks to kill him. Kunento mhlambe ngifuna ukuya kuyona. Abantu abayi nganxanye bengamanzi. Abantu abayi nganxanye bengamanzi. Yabona ithandwa zami, empilweni uma siphila nabantu, kunento ebalekile ukuba siyifunde. Khona abanye abantu mhlambe imoya yenu engahoshelani nabo. Khona abanye abantu mhlawumbe eningazwani nabo. Khona abanye abantu mhlambe eningatholisisani ngemimoya. Kodwa akusho ukuthi labo bantu are bad people. Yabona kunomzekeliso enginawo over the years la ngibuka khona amandla kaNkulunkulu. Uthola ukuthi nanku lo mndeni unezingane, kodwa mhlawumbe uthola ukuthi kulomndeni ubaba noma uma oyilokho emcele njalo uNkulunkulu ukuthi mina Nkosi ngicela ingane yomfana, o mina Nkosi ngicela ingane yentombazane, because the opposite can also exist. And uthola ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe ukunikeza lezi ingane ongacelanga, and uthola ukuthi lezi ingane ongacelanga awunalo lo uthando owawubafuna ukuba nalo, kodwa gcine kunikile le oyicelile. And ngendlela emangalisayo hayi njalo, kodwa uthola ukuthi labo ongabafunanga, labo ongabanakekelanga, labo ongabathandanga, labo ongayitshelanga ngabo ukuthi uNkulunkulu wazwangibusisa, kuba yibona abakuthwalayo, kuba yibona abakusindisayo. Kuthi lo obeyintandokazi kubo uyena ongakufuni, kubo uyena okulimazayo. Lento futhi siyibonile emshadweni. Uthola ukuthi umamezala, osisi basemzini, obhuti basemzini abakaze bakufuna njengomakoti, abakaze bakwamukela njengomkhwenyana, kodwa they always preferred
hayi thina sithanda uma kaSibanibani, hayi kwakufanele ubhuti ashade nentombi yakaSibanibani, kwakufanele ubhuti athathe intombi yasendaweni ukuthi. Uthola ukuthi labantu akade bengakufuni, labantu abebebukanisa ngawe, labantu ebebekuhlukumeza, namhlanje ihlazo labo livalwe ibona. Namhlanje ukuxakeka kwabo kwaziwa wena. Ngiyafuna ithandwa zami ukuba ngihlale kule ndaba ethi akusibo bonke abantu ababi. Kwesinye isikhathi kunento efanele sifunde ukuyihlukanisa, isenzo nomuntu. Isenzo mhlambe asisihle, angithandi into ayenzile, angithandi into ayenzayo, kodwa yena is a good person, kodwa yena is a good man. Kunalento engifundisayo ukuba ngikhulume ngayo. Uma labantu baya kuJesu bayomtshela ukuthi qaphela, yebo mina nawe asizwani, yebo mina nawe asikhulumisani, kodwa namhlanje angizile ngoba ngingumngani wakho noma ngiyisitha sakho, ngizokwenza inkonzo yobuntu. Akuve kubalulekile kunofata engihlezi ngihlale ngimkhumbule enhlizweni yami uFather Cyril Malinga, usibusiso wakwaDabeka eClermont. Ubaba uMalinga was a brilliant man. He was a great canon lawyer. One day ngihleli naye siyaxoxa nje izinto, and so kuqhamuke indaba ne-conversation about canon law. Ebese show something very powerful ubaba uMalinga. Athi uyabona kune case engidila nayo, without divulging much of information. Athi lo muntu oaccusewe enhlizweni yami asitholani, asizwani, ngiyazi akangifuni nami futhi anginendaba naye. Athi kodwa kule case yakhe engihandlishayo, athi ngineqiniso lento abakhuluma ngayo ayikho. And uFather Malinga, as a canon lawyer, represented that man and he freed this person. And the principle again was simple. I may not like the person, but I will never crucify umuntu ngoba ngithi angimthandi. Nansi inkonzo engifuna ukuhlala kuyona. Ungamlimaza umuntu based einkulumweni zabanye abantu. Ungamlimaza umuntu ngoba ungamthandi. Ungamlimaza umuntu ngezinto ozizwile ngaye. Yabona ithandwa zami, empilweni kuningi esikufundayo, kodwa kunalokhu engikufundile over the years. Uyazi kunabantu esibazondayo, asibazi, esibazondayo abakaze basenze lutho, esibazondayo ngoba osibanibani bengabafuni. Yabona empilweni kuyingozi, akukuhle, akuthandeki ukuzonda abantu ngoba nakho bengazwani ne-chain lam. Khona abantu ithandwa zami, by nature they want to rent a crowd. By nature bafuna ukuthi babe nabantu ababasekayo ekuzondeni usibanibani. Uyabona khona into eyayenziwa abantu, ngizokhuluma nje mhlambe ngithi ukutsheka. Uthola ukuthi mhlambe osisi babanga indoda nentombi thizeni, bese lona eyomema odade wabo noma lona ayomema abangani babo. Aningiphelezeni bafowethu, ngisafuna siyobona usibanibani, ngifuna simhlasele simshaye. Bahambe ngempela bamhlasele, bamshaye, bamlimaze. Uma sekubuza abantu abadala, lo mntwana enimlalise esibhedlela oselimele beshayelani na, ayikho into eyihlazo than to realize ubeshayelwa indoda.
bese kuyabuzwa indoda kabani le ebekade niyomshayela yona, nithola ukuthi yindoda kaSibanibani. Nina nonke ke ningene kanjani kulento? Kanti naye ubejola nani yini nize niyomlwela? Kanti naye ubeneshela yini nize niyokulwa? And you realize ukuthi saze sangena ecaleni esingalazi, saze sangena ekukhulumeni esingakwazi. Yabona ithandwa zami, empilweni sikhula wawubezwa abantu abadala uma besinqinda, besinqanda, besikhuza. Uma especially usayingane wawumuza umuntu omdala ethi Sibanibani, ungayingeni leyo nto, akuyona yakho. Ungayingeni leyo nto, izokubinda. Ungayingeni leyo nto, ayilingani nawe. Khona inkonzo eyenziwa unkosikazi kaPilato. Uthi uPilato ehleli ehlalweni sokuthetha amacala, ebese kufika unkosikazi wakhe. Ngiyamthanda unkosikazi kaPilato, uya kuyena ayomhlebela, athi mawungabi nasabelo negazi lalowo muntu. Athi ebusuku angilalanga amaphupho amabi engihlupha ngalowo muntu. Ngicela ungibhalele phansi, mangingabi nasabelo negazi lalowo muntu. Mangingabi nasabelo negazi lalowo muntu. Thandwa zami, khona imindeni ehlukene, ehlukanisile namhlanje. Khona obaba noma badivosile. Khona izingane ezikhula zingahlali nabazali. Ngoba uma ongizalayo akathandanga ukuthi ngikhulelise intombazane yakuloya muzi, kwawuyena oprefer ukuyiphika ingane yami. Ngoba uma akafuni mina ngishade leya ntombazane ngoba ivela emndenini ophuwa, ohluphekayo, wathi akafune ehlupheki esizoza emzini waso sizodla imali nefa layo. Nkosi, mangingabi nasabelo negazi laloya muntu. Thandwa zami, khona imindeni ehluphekayo ngoba emsebenzini senze itulo lokuba uSibanibani axoshwe. Emsebenzini senze itulo lokuba uSibanibani aboshwe. Emakhaya senza amatulo ukuba sibagudluze abantu abangafuni ukwenza into esifunayo. Thandwa zami, yangithusa lento. Besiyidinga inkonzo yokunqaba ukuba nesabelo la kuhlukunyezwa khona impilo yomunye umuntu. Besiyidinga inkonzo yokuba nesabelo, yokungabi nasabelo la kulinyazwa khona igama lomuntu. Wenze njani mawufika abantu behlinza inkomo, nawe uthatha ummese uhlinze, usike, wose, noma ungazi ukuthi lenyama oyidlayo eyani, lenyama oyidlayo uyithathephi, lenyama oyidlayo ibikelwe kwathiwani ngayo empephweni. Thandwa zami, khona igama elishiwo abantwana abancane kodwa elibalekile. Musa ukugaxela ezintweni ezingakudingi. Musa ukentertaina into engakudingi. Ayikho into ebalekile empilweni. Bathi ngesingisi, stay in your own lane. Akuve kubalekile ukuzifundisa ukungayingeni into engakudingi. Akuve kubalekile ukuzifundisa ungagamanxi entweni ongayazi. Uyabona khona umdlalo odlalwa abangani.
umdlalo oyingozi wona uma usubuka ngehlo lokuba mdala. uSibanibani akazwani noSibanibani, because uSibanibani umngani wami, nami sengizolwa izimpi zakhe. Babangani angazi, kwaqala kanjani angazi, sithini isiphetho angazi, kodwa kumina kuyinto engenakho ukuhlakanipha ukungena uze ugamanxe entweni ongayazi yaqala kanjani. Akunakho ukuhlakanipha ukungena entweni uze ugamanxe engenalo igama lakho. Ingakho sibancane sasheshe safundiswa ungayingeni kakhulu indaba yezithandani, ngoba izithandani ziyokushiya unkemile, ngoba izithandani ziyoxolelana wena uyophenduka isitha. Verse 31, some of the Pharisees came to Jesus and they warned him. Ngifuna ukuthini? Uyazi ithandwa zami, kunabantu ohlala nabo, udiscusse nabo, uplane nabo ukuthi uSibanibani sizomenza ukuthi nokuthi nokuthi. Kodwa some of those ibona, whether bashawa unembeza, whether uvuka iqiniso, whether bangamaxoki, whether bangamaphici-phici, kodwa ibona ababuya bazosixoxela izindaba. Khona imfihlakalo ejulile. Indaba uzithola kubantu ebebekhona zixoxwa. Izindaba uzithola kubantu ebebekhona usongelwa wenzelwa itulo. Bona labantu obuhleli nabo, bona labantu ebebehleli ngawe, bona labantu ebebeplana, yibona abazobuya. Khona igama elishiwo uJesu. Uthi uJesu, omunye wenu uzongikhaphela. Ngifisa ukuthi hlala nalabantu, xoxa nalabantu, planani nalabantu, hlelani nalabantu, kodwa uzungakhohlwa omunye wabo uzokukhaphela. Omunye wabo uzohamba eyoncetheza, omunye wabo uzophuma eyoyixoxa njengoba injalo. Angixoxele umzekeliso. Babehleli behlangene, baxoxa baqeda. Kodwa kwathi kuphela lolo suku, yonke inkulumo babeyixoxa yayisifikile kumnikaziyo. Kanjani? Ngoba oyedwa wabo wayehleli nabo wayerekhoda. Thandwa zami, ngifuna ukuthi isidalwa esingumuntu umalala ephenduka. Kubalekile ukuyiqonda leyo nto. Isidalwa esingumuntu umalala ephenduka. Uyabona ithandwa zami, khona abanye abantu abanganendaba nomunye umuntu, banendaba noqobo lwabo kuphela. Akanendaba ukuthi kuzokwenzakalani, as long as they preserve and protect themselves. Abanendaba nomunye umuntu. Bathi-ke kuJesu, uHerodi ufuna ukukubulala, baleka. Bangithusa uJesu uthi, hamba notshela leyo mpungushe. Go and tell that fox. Hambani niyotshela leyo mpungushe. Namhlanje, nakusasa, naphambi kwakusasa, mina ngenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngiyalithanda lelo gama. Iba nesibindi.
yiba nesibindi. uNkulunkulu owuqalile umsebenzi kuwena uzowuphetha. Thandwa zami, ungabi isiwenguwengu esamba nomoya. Hlezi ngithi mina uma umuntu uyadinga ukuba nomgogodla. Uma umuntu uyayidinga i-backbone. Uma umuntu uyadinga ukuba grounded. Uma umuntu uyadinga ukuba principled. Yabona ithandwa zami, ukuba siya ngokwesaba, ukuba siya ngokuthi abantu bathini, ukuba siya ngama-reports afikayo ngathi, ngaba sikho ndawo empilweni. Ngaba yikho into esiyenzayo. Ngaba siyakha imizi yobabamkhulu. Ngaba sibashadi labantu esibashadile. Ngaba siyi kuma-interviews. Ngaba siyi ukuyosebenza. Ngabe asiqhubeki nempilo. Yabona, uma umuntu ungabi isiwenguwengu. Ungabi umuntu ongenawo umgogodla. Ungabi umuntu onovalo, osaba yonke into. Yabona, mina ngakhuliswa amadoda, ngakhuliswa amakhehla, ngahlala nabantu abenza umsebenzi ukuthi uyakhona noma impi uyibona, uyakhona noma kumnyama, ngoba awuhambi wedwa. Yabona, baningi abantu empilweni abalalela ama-advice abanye abantu bangaphumelela. Baningi abantu empilweni abalalela ukwesaba bangaphumelela. Baningi abantu empilweni abathuswa umebuzo wenyoka babaleka. Bathi kuyena uHerode ufuna ukukubulala. Phendula ngegama elilodwa, uthi hamba notshela lo mpungushu ukuthi angiyindawo. Hamba notshela labo bantu ukuthi angiyindawo. Hamba notshela labo bantu ukuthi ngizoqhubeka ngiwenze lo msebenzi. Uthi kubona namhlanje nakusasa naphambi kwakusasa ngisazobaphilisa abantu, ngisazoshumayela, ngisazokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Yangimangaza mina uJesu. Uthi mase ngiqedile imangizohamba ngiye lapho. Thandwa zami, kunalento ebalekile. Ungahambi uhogela yonke imimoya, uzolimala. Ungahambi uncela yonke indawo, uzolimala. Ungahambi uphuza yonke indawo, uzolimala. Namhlanje uJesu usifundisa into ejule ngendlela eyisimanga. Verse 32, uthi, go and tell that fox, I am driving out demons. I am performing cures today and tomorrow, and on the third day I shall finish my work. Until then, I'm staying. Khona lenkonzo ebesiyidinga. Khona lesi sibindi ebesisidinga. Namhlanje nakusasa naphambi kwakusasa ngisazokwenza uNkulunkulu acela ukuthi ngikwenze. Yabona, khona insizwa kuthiwa awusuke lapho ikubuke nje, qhubeke. Ithi awungilinda ngakaqedi. Ithi ngothi mase ngiqedile kuma ngisuka lapho, futhi mangithanda ngeke ngisuke. Yabona ithandwa zami, khona lento ekuthiwa isibindi sokwethemba uNkulunkulu. Namhlanje nakusasa naphambi kwakusasa ngisazokwenza umsebenzi
engithunye ukuba ngiwenze. Ungathi umuntu uphile ngovalo nokwesaba. Ungathi umuntu uthuswe yona yonke into, ngoba umunjalo bohlezi bekuthusa, umunjalo bohlezi bekuthumelela ngezinto, umunjalo bohlezi bekuthumelela ngabantu. Yabona ithandwa zami, khona into engayifunda emakhehleni. Uma umuntu akufunakali uhlezi ukhala. Uma umuntu akufunakali ubakhombise, ubabona insizwa mayingcweka. Mangcweka nishayana, akufunakali meke kushaya lo munye umkhombisa ukuzwela ukuthi eyahlala le nduku emzimbeni wami. Cha, kufanele mekushaya uqinise umzimba ungene uqhubeke umshaye, ngoba mekushaye wazwela waphinda wazwela, ngifunga amakhehlelele phansi ehleli noNkulunkulu, useqedile lowo muntu ngawo. Kodwa mekakushaya wayizwa kodwa wayiziba, waqhubeka wakushaya waqhubeka, wathatha ukushayeka kwakho kwakunikeza isibindi, uyomqeda lowo muntu, uyomqotha, ngoba ubuhlungu obuzwayo ibona obukunikeza amandla. The pain propels you to destroy your enemy. Write that down for me. The pain propels you to destroy your enemy. Ubuhlungu obuzwayo bukunikeza amandla okunqoba isitha sakho. Ungabuvumeli ubuhlungu bukuhlalise phansi. Ungabuvumeli ubuhlungu bukwenza ingane eyokhala. Ungabuvumeli ubuhlungu obukwenza umuntu uyohlala phansi. Cha, thatha lo buhlungu obuzwayo ukuphendule kube upetroli, ukuphendule kube yonanto ezothi kuwena angihambe ngiyoqeda ngalesa sitha. Empilweni you allow the pain to propels you to destroy the enemy. Ujesu abantu batshela, not namhlanje, not ikusasa, uthi angiyindawo. Yazi ngiyayithanda inkani kaJesu, ifana nenkani eselesele. Ithi angiyindawo, uthi angisuki. Uyabona kunemizi ehleli yobaba mkhulu esathi salikwazi angiphumi mina la. Ungahamba wena uzenzela umathanda, nabantu bakini bangahamba benza umathanda, kodwa mina angiphumi kulomuzi. Mina ngacaca kwakusemini, mina ngasina ebaleni, angiyindawo. Thandwa zami, ungavumi umuntu akushintshe into oyiyona. Ungavumi ubuhlungu bukushintshe into oyiyona. Ungavumi ukuxakeka kukushintshe into oyiyona. Ungavumi nokuhlupheka kukushintshe into oyiyona. This has nothing to do with being arrogant. It has everything to do with knowing who you are. Ungavumi umuntu akushintshe into oyiyona. As long as lento oyiyona is in accordance with God. As long as lento oyiyona ihambisana necebo likaNkulunkulu. As long as lento oyiyona idumisa uNkulunkulu empilweni yakho. Hlezi ngenza umzekeliso ngomfana nobaba nembongolo. Umfana uhamba phansi, ubaba ugibela imbongolo, abantu bathi awu umdala kangaka ugibela imbongolo, ingane uyihambisa phansi. Ehlika ubaba agibelisa umntwana, ahlangane nabanye. Awu ingane zamanje ayisenanhlonipho, udedela ubaba ahambe phansi, wena umncane ugibela imbongolo. Athi ubaba ayibu, abanye bacomplainile, athi omunye imbongolo inamandla manje igibeleni nobabili bayigibele.
bahlangane nabanye abantu, naze nanesihluku, nasindisa imbongolo kaNkulunkulu, nibabili nigibele nonke pho lembongolo, ikhathele lembongolo, aniyiboni yini? Bayithatha imbongolo, ayithwale lo baba, asize umntwana wayo. Afika abanye abantu bathi, yindaba nazi ilima kangaka, niyithwalelani imbongolo? Aniyazi ukuthi imbongolo ikwazi ukuzenzela yonke into. The bottom line is, uma uphika nabantu ngeke ube yilutho. Uma uphika thandwa zami, sengimdala, awukwazi umpungu ungaka, unomuzi nonkosikazi, unomuzi nomyeni, kodwa impilo yakho isalawulwa abanye abantu. Angiphiki ukuthi emsebenzini uncengisinkwa, angiphiki ukuthi emphakathini uncenga impilo, kodwa ungancengi to a point where you lose your true self. Ungancengi to a point where you lose ukuthi ungubani. Khona abanye abantu, and it saddens me, they behave like ingane encane. Uyahlala naye, sibanibani, wena ufunani? Hayi, noma yini nje oyifunayo nami ngizoyifuna. Sibanibani, uyini oyifisayo? Hayi, noma yini nje mina no, you can't do that. Lokho siya expecta enganeni encane. Lokho sikulindele kumuntu oseyingane. Kodwa not usukhulile. Kumele ube umuntu onomgogodla. Kumele ube umuntu okwazi ukuzimela. Kumele ube umuntu okwazi ukumela iqiniso. Yazi ukuthini? Yabona kunabantu abazothi ave nenkani usibanibani, ave itshela usibanibani. Half the time bazothi unenkani ngoba abakwazi ukudonsa ngekhala. Half the time bazothi unenkani ngoba awuvumelani nayo yonke into abayishoyo. Yabona ithandwa zami, awukwazi ukudonswa ngekhala. Unkosikazi womuzi, uyindoda yomuzi, kodwa wena kunabantu abasakuthathela izinqumo ukuthi wena awuna opinion, ukuthi wena awuna movement, ukuthi wena awuna decision. Akuyona impilo leyo. Yingakho uJesu ethi hamba batshela. Kodwa futhi kunegama lishoyo engilithandayo, uthi hamba utshela leyo mpungusha. Yabona leyo mpungusha, hamba utshela. Ukuba uJesu bedelela ubuzothi hamba utshela leyo mpungusha ngiyilapho. Kodwa kahle hle usho njalo uJesu, uthi hamba umtshela lo ukuthi angimsabi. Hamba umtshela lo ukuthi ngeke angibulale. Hamba umtshela lo ukuthi bring it on, namhlanje nakusasa ngizobe ngisala. Ebese show something absolutely powerful. Athi, it is not good for a prophet to be killed anywhere else except in Jerusalem. It's not good to be killed anywhere else except in Jerusalem. Hamba nomtshela ukuthi eJerusalem ngizobe ngilindele, nami ngizobe ngimlindele. Yabona khona isigaba empilweni esifikayo when you face your fate, when you make decisions ukuthi I'm not going to run away from this. Khona ezinye izinto abantu abalokhu beyibalekela. Khona ama decisions abantu abalokhu bewabalekela. Ubusidinga isibindi sikaNkulunkulu ukuthi I'm not running away. Ubusidinga isibindi sikaNkulunkulu ukuthi let me take this head on. Ubusidinga isibindi sikaNkulunkulu esithi asilime ziyetsheni.
Ubusidinga isibindi sikaNkulunkulu esithi kulungile ndoda asingene ensimini sibone ukuthi uluphi uphondo oluzophuka. Kulungile sibanibani asingene ensimini sudlale lo mdlalo sikubone ukuthi ubani ozophelelwa amandla. Yabona akuzona zonke izinto empilweni odinga ukuzibalekela. Please write that down for me. Akuzona zonke izinto empilweni odinga ukuzibalekela. Uyobaleka kuze kube nini? Uyocasha kuze kube nini? Uyoxolisa kuze kube nini? Akuzona zonke izinto empilweni odinga ukuzibalekela. Khona izinto empilweni okumele uzibuke emehlweni bese uyabatshela bring it on. Uthi kulungile awuqala umdlalo. Kulungile sambe sensimini. Kulungile akubonakale ukuthi uzogadla ngigadle, uzodlala ngidlale, egcineni unyawo likabani oluzosala enkundleni lusina. Yabona ithandwa zami, one of the most beautiful things ngensimu noma ngenkundla, it's not ukuthi ubani osine kuqala, it's not ukuthi ubani osina kaningi. What matters the most ubani osina ekugcineni. Yabona khona amakhehla engiwahloniphayo mina akutshelayo ukuthi ngeke ngiphume kule nsimu nisahleli phansi, ngophuma nonke seniguqe ngamadolo. Uma ngiphuma kule nsimu bese ngikwazi ukuhlala lana, kodwa ngeke. Yabona ngangifuye mina izinja. I had pit bulls and boer bulls and German shepherds. Makuthiwa ziyonaphaza enye, makuthiwa khoneke yangena ngephutha zayinaphaza, kwakhona ezazi u2 engangigaranta ngazo, kuzosala zona enkundleni sekulela uyaca. Akekho omunye ozokwazi, izona ingcwele ezizophuma nento. uJesu usifundisa enye into. Uthi uJesu bring it on. Letha la, whatever it is. Khona abanye abantu abathuswa umebuzo. Khona abanye abantu abathuswa isign ethi basobinja. Khona abanye abantu abathuswa isound noma ismell senja. Khona abanye abantu abathuswa zinkulumo agxajelwe isisu. Ubusidinga isibindi sika Jesu esithi kulungile, bring it on. Kulungile, asike idlane imlala. Kulungile, asike sibuke kwenzakalana. Kodwa ekugcineni ngizophuma mina la, akekho uzobe emile, mina ngizophumela ngaphandle. To Jesu, it's not good for a prophet to die outside of Jerusalem. Funa ukuthini? Uthi uJesu ngizokuyisa kuleli Jerusalema olufunayo. Yabona sisakhula kwakhona isalukwazi wethu mandadla, ngishele ngizoqoma. Ngishele ngizoqoma. Mase ngiqomile ngeke ungale. Mase ngikuthandile ngeke ungale, ngoba uzohlala othandweni lami, uzohlala ngoba wena ongishele kuqala. Yabona ithandwa zami empilweni, ukamdinga uNkulunkulu, esidinga nesibindi sokubhekana nanoma hloboluni lwesimo. Uyasidinga isibindi sokubhekana nanoma hlobolwini luni lwento. Uyasidinga isibindi sokuthi kulungile, asike sibone ukuthi iyozala inkomoni, asike sibone ukuthi kugcina kwenze njani. Uthi uJesu
I will take you to Jerusalem. Ngizokuyisa la ufuna siye khona. Ngizoqoma ungithande noma ungasangithandi. Uzokudla lokudla noma ususuthi ngoba uthe ulambile. Bathi abazi umlando wenze njalo uShaka kuMbopha kaSithayi. Wakhala uMbopha kaSithayi kwathi uyagodola. Wathi uShaka basana umlilo. Wawubasa umlilo. Mase ubasile umlilo ebesethi uMbopha hayi indaba ezitha siyabonga sengi right. Athi uShaka oThambopha uthe uyagodola. Awungibhalela phansi. Othambopha uthe uyagodola. Othambopha uthe uyagodola. Wena oyiqalile nje uyisaba kanjani manje? Wena oyiqalile nje ukhathala kanjani? Wena oqalile nje usu right kanjani? Wena oqalile nje usuthi kanjani? Othambopha uthe uyagodola. Yabona uJesu unesinye isibindi. Yabona uJesu wenza izinto engingazazi. Yabona uJesu uyangimangaza. uJesu uthi mtsheleni ukuthi ngeke ngifele mina ngaphandle kweJerusalem. Mtsheleni ukuthi mina ngizohlangana naye eJerusalem. Ngeke ngifele mina ngaphandle kweJerusalem. Othambopha uthe uyagodola. Mama siqhubeka uverse 34 athi uJesu, Jerusalem, Jerusalem, you kill the prophets, you stone the messengers of God that God has sent. How many times have I wanted to put my arms around all of your people, just as a hen gathers her chicks under her wings, but you will not let me. Jerusalem, Jerusalem, nebulela abaprofete nabakhanda ngamatshe abantu abathunywe uNkulunkulu. Oh Jerusalem, ngaze ngalangazelela ukufukamela njengesikhukhukazi sifukamele amachwele aso. Kunale nkonzo athi uJesu, vele into yenu ukubulala. Vele into yenu ukuhlukumeza. Vele into yenu to bully people. Vele into yenu to manipulate people. Vele into yenu ukuhlukumeza abantu nasemsebenzini. Vele into yenu ukukhohlakala nokukhokhisa abantu. Yabona ithandwa zami, kunohlobo lwabantu ozohlangana nabo vele bakhohlakele, vele ba-insecured, vele bangamagwala, vele bamabhuli, vele benza yona lento ukuze baphile. Kunabantu abaphila lento, abadlala lento, abenza lento. uJesu vele niyaziwa, kodwa namhlanje nifike kangqingetshe. Yabona mina kusho uJesu, bengifisa ukuba nginigone, bengifisa ukuba nginifundise olunye uhlobo lwempilo. Yabona ayikho into ebuhlungu njengokuba umuntu ofika emndenini ongenalo uthando wena uvela emndenini onothando. Akuve kubuhlungu kufika emndenini la hlezi kuxatshanwa khona. Akuve kubuhlungu kufika emndenini la kuzondwanwa khona. Akuve kubuhlungu kufika emndenini la bethukana khona. Akuve kubuhlungu kufika emndenini la behambisana khona inkantolo. Akuve kubuhlungu kushadela emndenini la bengazwani
khona, akuve kubuhlungu ukushadela emndenini la bencishana khona. Worst of all, if uvele ekhaya elinothando, if uvele ekhaya elinemfudumalo, if uvele ekhaya elinakekelelayo, because bakufundisa into ongayazi, bakufundisa ukuphila impilo ongayazi, bakufundisa impilo ongakhulanga ngayo. Yabona wena kini nikhule nijabulelana, makhona ophasile benicelebrate, makhona ophumelele benicelebrate, bewungafihli isuccess yakho ngoba ungafuni ukuthi usibanibani uzophatheka kabi, bewungafihli isuccess yakho ngoba ungafuni ukuthi usibanibani uzokuzonda. Uthi uJesu ngikhathele nina, lento yeni yaziwa kanti koze kube nini. Have you ever reached a stage la uthi hayi sengifike ekugcineni manje sengikhathele? Have you ever reached a stage when you say, to hell with it? Have you ever reached a stage and say, hayi asibone ukuthi iyaphi lenqola? Uthi uJesu sengikhathele nini? Uthi uJesu, I've always wanted something good for you. I've always wanted something so great for you. I've always wanted to give you nothing but the best. I've always wanted you to feel like a king. I've always wanted you to feel like a queen. I've always wanted you to experience nothing but the best. Is that how you thank me? Iyona ndlela yokubonga, iyona ndlela yokuphilisa umuntu, iyona ndlela yokwenza izinto. Athi vele niyaziwa nina, vele niyaziwa ninje. Thandwa zami, khona abantu ongeke bashintshe, vele banje ngeke bashintshe. Ungabasusa ehlathini uyobahlalisa edolobheni, kodwa ngeke ususe ubuhlathi kubona ubufake edolobheni. Khona abanye abantu empilweni banje, there's nothing you can change. Noma ngathiwa ufisani, noma ngathiwa ucabangani, ngeke bashintshe, ngeke bashintshe, ngeke baguquke, ngeke babe ngcono. And kubalekile ukubazi, kubalekile ukubaqonda ukuthi there's nothing much I can do here. There's nothing I can do for this person. Write that down for me. There is nothing I can do for this person. Loan beyond repairs. There's nothing I can do for this person. Also, Jesus, I've longed to gather you like a hen gathers her chicks. Kodwa senhlule. Kodwa seni beyond. Kodwa ngeke nisasizakala. And that's a sad part. There's nothing I can do for this person. And sometimes you've got to realize ukuthi uyanqonqoza but ngekusabele umuntu, uyamemeza ngekusabele umuntu, ulinde into engeke ivele. And khona abantu abanjalo, khona izimo ezinjalo. Yabona, one of the greatest principles empilweni, never argue with a fool because you will look like a fool. Write that down for me, please. Never argue with a fool because you will look like a fool. Ungahambi uyokhipha ingane ebishe odakeni uyitshela ukuthi ngeke udaka lomngcolisa. Never argue with a fool because you will look like a fool. Khona abanye abantu they're beyond redemption. There's nothing you can do. No matter how loving you are, no matter how great you are, no matter how considerate you are, never argue with a fool because you will look like a fool. Khona abanye abantu, you've got to realize there's nothing else I can do for this person.
sengikwenze konke, sengizame konke, sesihlanganise konke. There's nothing we can do for this person. Jesus, I so wanted you to experience this warmth. I so wanted you to experience this love. I so wanted you to experience the best part of me. I so wanted you to know ukuthi you can be better. And you soon realize ukuthi lento engikufunela yona akuyona into ozifunela yona. My God, write that down. Lento engikufunela yona akusiyo into ozifunela yona. Sometimes you come to that realization ukuthi lento engikufunela yona akusiyo into wena ozifunela yona. And so if wena ungayifuneli lento ngizokwenza njani? Lento engikufunela yona akuyona into wena ozifunela yona. I want you to be at peace, but when uhlezi ulwa. I want you to be happy, but when uhlezi ulwa. I want you to belong, but when uhlezi ubaleka. I want you to be loved, but when uhlezi uyinyoka. Yabona, one of the most powerful realities empilweni ungamfuneli umuntu into yena angayifuneli yona. Yomthatha umuntu uthi mina ngizokwakhela isithabathaba somuzi ngoba ngifuna ube nomuzi. Wathi lo muntu angifune muzi mina, ubuzwe ngami nje ngizohlala la, mina ngiqashile la ngahamba noma inini. Uyothatha umuntu spend the best of your time trying to build i-company yakhe and only realize usuyibuildile i-company yakhe, akusideline aqashe omunye umuntu amnikeze position amkhokhele more than ubekhokhela wena. Urealize ukuthi ubevele nginandaba nawe. Ungamfuneli omunye umuntu into yena angayifuneli yona. Learn to be selfish. Learn to be selfish. It's not being selfish, it's self-preservation. But funda ukuzinakekela. Learn to be selfish. Ungamfuneli umuntu into angayifuneli yona. Ungamenzeli futhi umuntu into angenandaba nayo. Learn to be selfish. Learn self-preservation. Learn self-love. Learn self-control. Ungabe so excited ugcina ususenzela izinto esingacelanga. Ungabe so excited ugcina usuzivezela izinto esingadingi. Ungabe so excited ugcina usuwenza izinto kumuntu wrong. Learn to be selfish. Learn to take care of yourself. Learn to put yourself first. Learn to do that. To Jesus, I would have done anything for you. I would have crossed the mountains for you. I would have made things work for you. I would have made things work on your behalf. I would have changed things for you. Have you ever reached a stage where you say, ayikho into bengeke ngamenzeli loya muntu. Ayikho into ayoyicela ngakwazi ukumenzela yona. And umbongo uNkulunkulu ukuthi ukuvezela ama-true colors akhe while you are not depleted. Ukuvezela ama-true colors akhe while you are able to still stand on your own 2 feet. Uyangithinta uJesu methi, how many times have I wanted to put my arms around you? How many times have I wanted to protect you? How many times have I wanted to hold you in my arms and love you? How many times have I wanted for you to experience the warmth and the love? How many times have I wanted you to know ukuthi ubaluleke kangakanani? How many times have I wanted you to know you belong here? How many times have I wanted to write your name in my will and give everything to you? How many times have I wanted to change the way you live so that you may experience the love? How many times have I forgotten myself
so that you have the best of life. Hey, thandwa zami. Yazi nginabantu namhlanje abanlimele. Abanye babo babhitha because they've given you the best of their lives. Wena wahlanyiswa intombi osanda kuyithola. Wahlanyiswa umfana omncane osanda kumthola. Uthi but usibani I gave them the best of my life. Uthi uJesu, how many times have I wanted to keep you? How many times have I wanted to love you? How many times have I wanted to heal you? How many times? I think one of the saddest things is to realize ukuthi ekugugeni kwakho uhlele emzini wrong. Ekugugeni kwakho you made a choice kubantu who never chose you. How many times have I wanted this and you never gave me? How many times have I wanted this for us and you were never available? Initially I thought umsebenzi, then I thought isikhulisa ingane, then I thought I'm a promotion, and now I realize you never wanted this. Yamazi umuntu okushadayo umbuzo ukuthi umshadelani, athi uma uyakhula ekhaya ngifuna umuntu azohlala naye. Yamazi umuntu omshadayo umbuzo umshadelani, athi ngifuna umuntu ozongizalela izingane. Uyamazi umuntu omshadayo umbuzo umshadelani, uthi ngifuna umuntu engizohlala naye mase ngimdala yogada ikhaya lasekhaya. And you realize this person never really loved me. Wayefuna umuntu ozogada ifurniture yakubo. Wayefuna umuntu ozomzalela izingane. Wayefuna umuntu ozomphekela ukudla ama-ayinele. Wayefuna umuntu ozomgadela unina. How many times? How many times have I asked you to spend time with me and you were too busy? How many times have I invited you over and you were too busy? How many times have I opened up to you and you were too busy? How many times? Yazi uyangithusa mina uJesu. Uthi how many times? How often I wanted to hold you around my arms. Thandwa zami, have you ever woken up next to a person and you realized angisamazi lo muntu? Have you ever sat in a room ubuke umyeni wakho noma unkosikazi wakho, you are preparing to go to work niyashintsha and you realize this is a stranger, angisamazi. And you see it and you ask yourself, washonaphi? Nihleli nobabili endlini and ufaka ama-earphones and uyajiva and ulalela umculo and uprepare umsebenzini, is more excited ukuphuma la endlini aye emsebenzini than ukuhlala la ekhaya. More energized ukuphuma aye ngaphandle than ukuba la endlini. And you see it and you say, washonaphi? What happened to the man I married? What happened to the woman I married? Washonaphi lo muntu engangimthanda? And the only thing you talk about ama-bills, nama-finances, nabantwana, neyikweletu, ney'ndaba zabantu. You hardly sit down and do you. You hardly sit down and talk about the beautiful life that you are planning together. Nihleli nobabili endlini, loyana uhleli kulela kamera ubuka i-TV yakhe, naloyo kulela kamera ubuka i-TV yakhe, and you soon realize you've become strangers. You soon realize you have become strangers. And Jesus, I so longed for this.
Uyamazi umuntu who's been away from home, who's been working away from home, and he comes back home, or she comes back home, and in coming back home, and the expectation is, I hope the love is still there. I hope the affection is still there. I hope the desire is still there. And you realize ukuthi ayisekho. Yo, my God. Wahamba waye emsebenzini. Wahamba warelocate. Uthe usubuya. Alisekho. If you ever reached that stage, ukuthi it was more fine, kind, better usebenza ngale than usebenza la. Kwakungcono usasebenza kude. Abantwana nami sesajwayela ukuphila ngaphandle kwakho. La ekhaya thina bese-enjoy ukufika kwakho as a visitor elizohlala a couple of days bese liyahamba. Now it's too much if sesinawe la ngoba sakujwayela. Uthi uJesu, how I longed to hold you in my arms. It's a painful reality, eh? It's a painful reality to realize ukuthi obethandwa inhliziyo yami has become nothing but a stranger. Have you ever looked at someone you love and say, angisakwazi? Not ukuthi angisakwazi in a sense yokuthi yesibantwana kade ngagcina. No, angisakwazi because lo muntu engikhuluma naye akuyena umuntu owangiqoma. Lo muntu engikhuluma naye akuyena umuntu owangishela. Lo muntu engikhuluma naye akuyena umuntu engamzalela abantwana. Washonaphi engamzalela abantwana? Washonaphi engaphuma ngakhumuzi naye? Washonaphi engathi ngizoyinikela kuyena impilo yami yonke? Washonaphi? Write it down for me. Washonaphi? If ufuna ukuganga, ngathathwa ziphi izindaba? Ngayaphi? Ngashonaphi? Uthi uJesu uma siya ku verse 13, and so your temple will be abandoned. I assure you that you will not see me until the time comes when you say, God bless him who comes in the name of the Lord. Senikwenze konke, senikhulume konke, khona uvala awushoyo. You will not see me until you say, blessed is he who comes in the name of the Lord. Khona inkonzo engiyithandayo yokunyamalala. Yabona abantu, ngicela ukukhuluma ngiqoshamise kancane ithando zami. Ngiyacela nje uqoshamisa kancane. Yabona abantu mase bekujwayela. Angifuni ukuselela igama no KABI, kodwa abantu mase bekujwayela. Ubuke uthatha inkonzo yokunyamalala. Nasemzini ubuke uthatha inkonzo yokunyamalala. Ungahlezi uya njalo ekhweni, ungahlezi uya njalo emzini, ungahlezi uya njalo kubangani bakho. Ubuke unyamalale. Ubuke nje unyamalale. Awunyamalale usifundise ukukhumbula. Ake unyamalale usike sizibuza ukuthi hayibo washo naphi usibani bani. Ubuke unyamalale. We must never honor every invitation you are given. Ungayi kuyo yonke into omenyelwa yona. Hayibo kube busy nje ungekho busy. Okube nje ne diary full ingekho full. Uthi no ayangiphethe ngangikwazi ukuphumelela lapho ngizobe ngiyibhizi ngiyaxolisa. Khona i-event engiyakuyona. Usho uzobuhleli phansi event oyakuyona uzobe kusekamereni lakho noma kwakho ugunda utshani noma uyilalela empeteni. Ake ufunde ukunyamalala. Akufunda ukunyamalala. Inyamalale nje kubantu. Nasekhaya endlini.
ukunyamalale nje ungalokhu njalo uhlezi wena ubukana ne-TV yakho, unyamalale nje uhambe uye ekamereni, ake unyamalale nje uhambe uyokhuleka, ake unyamalale, nyamalala nje ukungabi available. Mhlawumbe nanti igama engifuna ukulisho ngesingisi, awuke ungabi available. Khona abanye abantu are always available. Hayi, they're always available. They're always willing and ready. Hayi, akufunda ukunyamalala. Akufunda ukunyamalala khona sokukhumbula. Ake ufunde ukunyamalala ukuyoqoqa amandla. Ake ufunde ukunyamalala ukuyoyisebenza. Ake ufunde ukuyonyamalala uyohlanganisa izinto zakho. Ake ufunde ukunyamalala. Do not always be available. No. Funda ukunyamalala. Disappear. Shama disappearing. Akunyamalale nje nawe ungaziwa ukuthi ukephi. Akungatholakali. Umuntu umsendela uWhatsApp manje uphendula manje. Uyazi ukuthi hayi usibani manje ngiyakutshela. Yazi khona abanye abantu yazi ngibhorekile abafeni namhlanje. Ubani engizomthola uyascroll usibani manje is always available. Sibani manje mfethu unjani? Mfethu yazi uthini? Kunegig engifuna ukuya. Hayi mnganami khuleka ngipike. Wena kulula wena noma sifuna ukukubulala. Kulula wena noma sifuna ukukugaxelisa. Because you are always available. Thandwa zami ngicela ukusho something. Naso thandweni khona abantu abanjalo. They are always available. Always. Nasekukhuliseni ingane banjalo. Always. Awukwazi unqaba. Hayibo. Awukwazi ukunqaba. It means wena awuna plan. It means wena awuna life. Or it means when you are willing to put your plans behind ukuze ujabulise lo muntu othandana naye. You are willing to sacrifice ama priorities akho for the sake of indoda. Hayi man, hayi. Awukube unavailable nawe. Angike ngihlale angenzi wonke ama plans bese ngithi sibani sengenza ama arrangements endaweni ukuthi asambeni and nawe nje hayi kulungile baby ngizokwenza. Ubuwenzani? Kanti wena ubunge nama plans in for your life. Kanti wena ubunge nama plans in for this week. Kanti wena ubunge nalutho yini? Angeke ngithi mina baby bese okay love kulungile sokwenza and sit me down next time and say sithandwa sami I don't think this will help us because I'm a busy woman. I run a business. I'm a busy woman. I run the household. I'm a busy woman. I have things to do. I am a busy man. I've got things to do. Ungabi umuntu otholakala njalo. Bebona makuthiwa kune crisis ekhona kuloya muzi ubani nje singabathola abangahamba basiphelezele emphakathini kaziwa hayi umama uSibanibani nobaba uSibanibani bahlezi bekhona behlele ekhaya benzi lutho emndenini kuthiwa hayi sifuna ukwenza ukuthi hayi khuleka bakhona uSibanibani vela benzi lutho. Hayi uthi uJesu nizoke ningangitholi ngizoke ngingabibikho nawa ungatholakali. Ake ungatholakali. Yabona ithandwa zami khona lento engozi le I always want to be available. I will always be present to you. That's a lie. You cannot always be available. You cannot always be you can never always be available. You cannot always be present. Why? Because life happens. I've got things to do. I've got things to take care of. And you mustn't be upset if I'm not available. You mustn't be upset if ungatholakala. Not ukuthi ngiyayiqhenya. I must plan. Akungatholakali njalo.
Hawu, why lo siyazi somtholaphi? Uhleze etholakala lo, wayilula indaba yalo. uJesu khona isikhathi when I'm not available. I'm not there. And it makes sense. But then you will see me. Then I will show up. And so I'm not doing this to manipulate, but I'm doing this because something important is happening. But I will make arrangements and we can then do things. We can blend together. Then I can show up. Then you can show up. I'm not upset because I know you are a busy person. Khona into that, well, at least in the circle of my friends and people that I communicate with, you don't just give a phone call. You ask a person, is it okay to call you? Why? Because the person could be in court. The person could be busy consulting, or the person could be at work. I'm not just going to call you, ngikufonele, messages. No. I'm sending you a message first. Is it okay? Can you take a call? Is it okay if I give you a call now? And unless I know it, program him kanjani. It's called good manners. But also it says, I know you're a busy person. Angikwazi ukushanje ngama-miss calls awu-6, even no 2. Wow, yo. Because when I return that call, okay, what's wrong? If you give me 2 missed calls, I'm going like, okay, what's wrong? What is it that couldn't wait? Then khona lento enye ngifuna ukuphetha ngayo. I want to close with this. Funda ukunqaba. Especially eyinganeni. Uma umzali funda ukunqaba enganeni. Ingane uyayinqabela into noma ikhona. Ingane uyayincisha into noma ikhona. Hayi ngoba nakho unesihluku, hayi ngoba nakho izonda, hayi ngoba nakho ungayithandi, ngoba lengane uyiprepayela kusasa. Lengane izosebenza nezingane zethu, izosebenza nezingane zakweminye imizi. Uma kubo ihlezi ithola into eyifunayo, izoba inkinga kuthina emsebenzini. Ngoba emsebenzini ngeke ithole yonke into eyifunayo. Ngoba emsebenzini ngeke ivuke isibekelwe imali yayo. Ngoba emsebenzini ngeke makuyothengwa iyothengelwa izinto zayo. Ngoba esontweni ngeke ayithole yonke into ayifunayo. Ngoba emphakathini ngeke ayithole yonke into. Funda ukunqaba, so that ingane izofunda ukuthi uno exist in the real world. Ingane zethu zabafana ikwazi unqabelwa intombazane mayishela, because kubo yonke into ayifuna uyayithola. Na uzohlangana ingane yami ezokutshela ukuthi ungamqomi umfana, uzoyirape. Uzohlangana nengane yami ungamqomi umfana, uzoyigwaza. Uzofuna into bangamniki, uzozonda, ilimaza ingane yami ngoba yakho ifundisa ukuthi what baby wants baby gets. Nasemsebenzini khona abanye abantu who are sulking, nasemsebenzini khona abanye abantu abazondayo, nasemsebenzini khona abanye abantu abangasikhulumisi. Why? Because wanginqabela loyana ngifuna ukuthi, baby, it's not about me, it's not about you, it's about all of us. Yena nguyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.